Ngamalalo sifundisile wasikhulisa ipolitiki. Wasuliphasa ibhola. Siyadlala ke manje. Siyakhala. Samunana nginibingelele nginamukele channel eMaswidi Media Production. Mangabe yaqala ukufika ngalo ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushawa like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu kule video ke kanje ngamanje ngizame ukukufingqela imedia briefing ebikade ke yenziwa ungizwe mchunu izolo emapagini akhe. Ngizame nje ukuthi ngikufingqele yona khona uzokwazi ukuthi ke uyibuke uphinde uboneke namaphuzu abalekile afana nokuthi ke kungani ungizwe ekhethe ukukhankasela uANC washiya umkhonto wesizwe phinde futhi ke ephawula nangamanye kamaqembu afana no EFF, IFP kanye ke no Lokhuzana no DA. Mhlawumbe nje mangathi nje kunqaphuzele ngaphambi kokuthi ke uyibuke ngizokuchazela ukuthi ke into akhulume ngayo ukhulume ke ngoThami Ntuli lapho khona ke njengoba ke ekhankasela ukuthi abe upremier wangale kwaZulu Natal. Uvezile ukuthi ke akana nkinga nayo ukuthi asiphathe leso sikhundla ngoba kumsebenzi wakhe usewubonile imisebenzi yakhe eminingi emihle useyibonile kodwa ukuthi ke inkathi iphathe uthe nje cha. Waphinde wathi ke uMalema naye yebo ke umuntu onamandla futhi umuntu osebenza ngendlela esimanga kodwa phatha izwe ke into angeke nje izeyenzeke asoze aliphatha ngoba ke mangathi uyaliphatha uthi ke lingonakala njengoba ke ethi engavumela abangaphandle ukuthi ke bangene kuleli lapha ke eMzansi Afrika. Ubeke sekhuluma ke ngeDA ethi cha iDA yona ke akakhohlwe uChris Papasi uma ngabe ke ethi ufuna ukuba ke upremier walapha na kwaZulu Natal. Umxeke kakhulu ke wathi yebo iliqembu elikhulu kodwa ngesizathu sokuthi ke usole ngathi iDA inzalo yapartite okanye uphinde wathi inzalo yeqembu ke iNP National Party. Wasethi cha ngeke nje baze bakwazi ukuthi ke babuyele emumva kulelo kuleyo nhlupheko. Wabeke futhi ke sekhuluma ke ngomkhonto wesizwe lapho khona the ke akana nkinga nomkhonto wesizwe futhi akana nkinga ke nobaba uMsholozi kodwa uthi ke uyazi yena ukuthi umkhonto wesizwe uANC njengoba ke ethi ke noZuma uze washo njalo uthi uyazi ukuthi ke umkhonto wesizwe uANC akaphinde futhi ke wababhanqa bonke ngebhande wathi ke uEFF umkhonto wesizwe uIFP ongeke lawa maqembu anguANC ayizingane ke zeANC. So isizathu ke sokuthi azabalekele kubona ashiye iqembu elikhulu akasibonanga. Nganza kwethu ngokulalela nangokubuka ivideo ngitholile ukuthi kahle kahle enye ke izinto ezinkulu eyenza ukuthi ke ungizwe azakhankaselele iqembu leANC ukuthi ke umengameli weANC ukwazile ukuthi ke amrecognize njenge president of the Bhinqa Nation, ukwazile ukuthi ke afika aguqe phambi kwakhe acela usizo bese yamrecognize ethi uyambona njenge president of the Bhinqa Nation futhi ke uzomenzela lezinto akathi ke uyicelela amabhinqa. Yona ke okanye ke ngithi nje isona sizathu leso esikhulu akasigqamisile ungezwe mchunu ukuthi ke isona esimenza ukuthi ke akhankasele leli qembu. Kodwa ke ngicela ukuthi ke uyizwele ngokwakho ukuthi ke uchaze kanjani umfoka amacungwane. Mangabe usuqedile ke ungakhohlwa ukungicofela subscribe like bese ke uyaphawula kule video yanamhlanje. Ngiyabonga. Ubaba wethu somhlonipha futhi was-exercise ilungu lakhe democratic right wasifundisa democracy. Ngikhumbula ubaba ehlonipha uMalema kungafanele ngabe umhlonipha ngamalalo indoda umhlonipha uMalema ekhwela idilika engenanhlonipho ekhuluma ukuthuva abuthandayo enza yonke into eyikhanda kuZuma. uMalema eParliament wakwenza konke lokho sasesifuna uMalema waze waba ibrand enkulu kabi yehlongazibe. Safisa ukulwa kodwa sagcina ngokufuza nje ngoba ubaba wethu wayelokhu eshile ethi idemocracy ilungelo lakhe. Ngamalalo sifundisile wasikhulisa ipolitiki. Wasuliphasa ibhola. Siyadlala ke manje. Siyakhala. Ngiyacela ngenzanza kwethu. iEFF is a no. Bese ngizothi ngigcine ngo-African National Congress ngoba mapholo bangikwazi mina ukuthi hame ngitaza ngibala into engekho khona abantu into efanele niyazi simple nenthiwa iDA umuntu ozovotela la DA ngathi angafa noma ngabe uthiwa ubani nje ongavotela leyathi umuntu omnyama nje ongavotela iqembu leyo bandlululo elingane ye National Party. Yes, i-National Party ingane yakhona. You are nonsensical and the DA is nonsense. EFF nonsense. DA
iqembu lobandlululo elizalwa iNational Party. Amaqembu engizokhuluma ngawo mina la mathathu, ANC, IFP, bese kuba umkhonto wesizwe. Bese ngiyachaza ke. Bese uyikhethela wena. Ngoba kufanele sihambe lento eyenze sense la. Eyoqala yithi umkhonto wesizwe iNC leyo nemzulu baba uyishilo lonke izona ayishiwo ngemini. Umkhonto wesizwe iNC leyo. Siyabonga Nxamalala. If unless you don't understand political something, there's political something. The majority of the members of the MK are the angry group of the ANC. It's a fact, it's a truth. Unless you don't want the truth to be told, unless you are feared to tell the truth. Kodwa ipolitics sikhuluma ipolitics njengamanje. Sikhuluma into. Nakhona futhi sikhuluma ngenhlonipho. Ziyakhala manje. Bese siphinde futhi ke masingena ke kwi-IFP amkhuza uNtuli ngokuhleka. Useyahleka. Usesuka lapho eseculo amakhwaya ngathi kushawula uyorgan yabo. So into ebalekile ke manje. As much as you are doing wonderful emsebenzini wakho as a mayor, cha ngeke uphikise mina ukuthi abantu mabekufisela ukuthi ube premier waziNatal bakuvotela. Phemba umkhaya wami futhi ngihlala ngcono umsebenzi wakho yenza emini. Inkatha ingana ngakhongolosi futhi umntwana uhlonipha ukhongolosi wazongena egodini, uhlonipha ukhongolosi wazodlula abantu bawo. Isizathu sami sokuthi ngikhethe ukuhamba nokhongolosi ANC mapholo asondela ngomnumzana umusushisa ngayo iDA iNC ubona amaqembu kuphela la eNingizimu Afrika engaphathwa yilomobani. Anyone can lead, but that organization still exists. Am I lying? No. Ucabanga ukuthi iyayenza lisenze lento yeIFP ukuthi ikwazi ukuthi ibe nomuholi omsungulwayo osahamba ngisho emhlabeni umntwana waphinda angene owasenzela ukuhle kodwa bangamethemba umuholi wabo ophilayo bazi isithombe sakhe basimatanise nomuholi ongasekho. Lokho kukhomba khona ukuthi cha iqembu nje lomntwana waphinda ke laba abanye imanager EFF. Do you think EFF can ever survive without Julius Malema? Never. I saw. Noma abo bana ophatha after the Julius Malema busy ebulala nje uyofana ne manager noma ne shopsteward in the field. EMK can ever survive without Jacob Kejete Zuma? Never. So amaqiniso lawo ufuna nwazi njengomphakathi iANC neDA kuphela ongathatha ngisho uMadlebe lo misokolo gwaja lo phala lokuthiwa ugezana umthatha umbeke ukuthi uyeke somongameli wekhujani. Manje lenzondo ebhekiswe kuCyril Matambela Ramaphosa engaka ebe engaphuma noma yinini as a president of the ANC, I hear the sense to me. Because it's the only movement that can lead by anyone. That is not built around one humanity. It's unfair. Ukuthi iqembu liphenduke libe umuzi wena umnumzana oyedwa nje onga empowerish umuntu lo akho umuntu empowerishwayo mangabubuzwa kuthiwa apha madoda mtha yaphuza athi awoshwana
Izaso kwami ukuthi mina akekho umuntu ongekho angry kuleliso. I-conclusion yami ithi akekho umuntu ongekho angry kulelizwe ngama challenges neyinkinga ezibe khona ezenziwe ngaphansi kwaboholi buka Cyril Matamela Ramaphosa as a president of the ANC. Kodwa abantu einhlizweni zabo deep down bayithanda ANC futhi okwesibili ayikho divorce ka-30 years ayiyenzi sense. I-ANC ingihloniphe ngokwanele njengopresident wamabhinqa. Amabhinqa wahloniphe ngokwanele. Ngifuna ukunitshela imfihlo ke namhlanje. Iqale yathumela i-ANC, ngiyakuthi ngithini? Iqale yathumela uFikile Mbalula, uSG Mapolova. USG ufana ne-CEO of the country. USG we political organization ephethe izwe. Fana ukuthi uyinjini weza yini wafika wayibala zonke izinkinga ezibhekene nezwe nebabhekene nazo njengokhongolose namaphutha ayenzekile abanye behlosile nabanye bengahlosanga. Ngamlalela wathi they recognize the win yamabhinqa. Uyacela ukuthi sibanike isithuba ngathi ngiyakuzwa. Bashunduka ngabheka ukuthi mina ngidabale mina sopolitiki. Ngeke mina ngidabale sopolitiki. Athi ngiyakuzwa. Uthe udlula insuku kwadlula inyanga uvumbu kwathi upresident uyangidika. Njengoba sihlala naye last week. I-ANC thumela upresident Ramaphosa yathumela uSG ukuthi bazolalela inkulumo efanayo. Umongameli bese uzothatha izinqumo ngekusasa lamabhinqa in this country. Mina ke njengopresident wamabhinqa into engiyaziyo mina sidinga ipolitiki sidinga ukuya phambili. Angikwazi ukunqaba ithuba elingqayizivele lokuhlangana nomongameli wezwe elizolalela inkinga zamabhinqa aphinde axolise inkinga zamabhinqa aphinde futhi anikeze i-direction yokuthi kuzokwenzakalani next month. Yingakho ke ngithi ke mabhinqa ngicela ungalilahli nangephutha ivote lakho. Nivotele i-African National Congress usasa lokusayo. Siyakhala amaphutha ayokwenzeka futhi ngelinye ilanga uMatamela uyongaba umongameli kuphathe umunye kodwa i-divorce ka-30 years ayiyenza sense. Okwesibili, there's no one who is ready in this country to lead us. I-experience